Kunomlisa ongabheki ukuthi i-album kaKhuzani iyatrenda noma uKhuzani kwayena uqobo lakhe uyatrenda, kodwa ame ngalo elokuthi i-album kaKhuzani ayikho mnandi, baphoxekile njengabantu abadlala umaskandi. Ukutrenda kwe-album akusho ukuthi mnandi, yabona. Asemaningi kakhulu ama-video nama-comment engiwatholile ekuthiwa yiphi i-CD etrendayo, yiphi i-CD etrendayo. Yes, nami ngomunye wabantu engidownloadile. Mina ngidownloada akekho umculo engamdownload. Mina ingoma zabaculi angiyifaki ku-WhatsApp ngoba akekho umculo engimfisela okubi. Ngiyabasupporta ngayo yonke indlela. Umculo ukuze ube kweyami ifoni noma kweyami USB okanye ukuze udlale kweyami radio, ngudlala ngokuyikhona, yabona. So sibaningi vele siyadownloada ngesimo sokuthi uyiqhawelele uKhuzani siyamazi ukuthi akwenzeke eshaya eceleni. Yes, sidownloadile sibaningi, but mase sidownloadile asibanga happy, yabona. Le nto siyifuna sitholanga, yabona. Fine vele ngoba sidownloadile izokhuphuka izibalo zama-views nabantu abadownloadile, but lokho akusho ukuthi mnandi ngoba nakho sidownloadile, yabona. Kahle kahle siphoxekile, yabo. Siphoxekile bafethu. Asiye senizongithuka futhi ngoba nina angazi.